Ngiyakubona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Ihlobo. Ikwindla. Ubusika. Intwasahlobo. Manje ke asifundeni amagama amasha. Shono emva kwami. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. A. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. B. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Iyiphi lenyanga esikuyo? Uyakwazi ukuzibiza izinyanga nezinkathi zonyaka? Ihlobo lingoDisemba kuze kube uFebruary. Ikwindla ingoMashi kuze kube uMeyi. Ubusika bungoJuni kuze kube uAgasti. Intwasahlobo ingoSeptember kuze kube uNovember. Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Abuti!
会定 ifi